Nikhona abangcwele. Kulamalanga baba sekenza lento yakhe ukuthi nami ngivuka ngo3 naye uyabona. Uvuka ucomplaina, yebo. Ushona khona ukuthi ayimvuseleli yeza phela ukwazi ukuya nje ongathanda. Wayesingathandazi kani ngo10 emini kahle. Sirelaxile mele thandaze ngo3. Nikhona abazalwane. Sivele siphume ngemoto ke sidrive siyenkonzweni ke kuyokhuleka. Masifika lapha akekho umuntu okhulumisa omunye namazinyo akageziwanga sivele sithandaze kosophaphama ngabo 7. Nikhona abangcwele. Ukuze sisoma la somemezela indaba zombuso ozayo masinyana. Nikhona abangcwele. Kusenhlizweni yami ke ukuthi ibandla likhumbule ukuthi uJesu uyabuya bazalwane. Singazishumela zonke izinto nama strategies nani ukuthi sihlale kamnandi kuleli lizwe esikilo. Futhi kuhle konke lokho nokuthi sibusiseke sidominate kuleli lizwe esikulo. Kodwa iemphasis yebandla isengathi singahlala kahle la sibe ma-millionaires but sihlale lana. Sikhohle ukuthi likhona iJerusalem elisha. Oh Jesus. Hallelujah. Ikhona indawo ebekela abangcwele. Oh Jesus. Athi ohlabelelayo zosula inyembezi. Hallelujah. Hayi lapha kuphela khona lapha esiya khona. Oh Jesus. Asiyokheliswa amakhawe. Hallelujah. Asikwe nemikhele. Egama likaJesu. La siya khona. Egama likaJesu. Hallelujah. Papa man bazalwane bakaKristu. Hlomanini nikhona abangcwele. Oh Jesus. Athi ohlabelelayo noma indlela yakhe isiholele ehlane elibi. Athi kodwa yosiphumisela. Oh Jesus. Ngaphesheya. Hallelujah. Yosula inyembezi. Hallelujah. Kodwa siyakhona. Egama likaJesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Abanye bofika bamithwa yithu abakhala. Oh Jesus. Bangaphilanga kamnandi kuleli lizwe. Asula inyembezi asula igazi. Athatha umkhela ubeke ekhanda. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Thank you Jesus. Ingathi sikhohliwe nje sifuna ukuba ukunethezeka lana. Kodwa lo simkhonza uyabuya masinyane. Phakathi kwethu ukhona ubaba. All the way from Empangeni eRichards Bay. Owangithola nami ngihlangahlangene ngazi ukuthi ngiyenzani ngazi ukuthi ngiyaphi. Wafike wangamukela. Waphinde wangithatha ngaba umntwana wakhe ngahlala la endlini yakhe. Ngidla umntoko naye, ngidla ama-veggie naye, ngifuza amanzi naye, nama ngisayiphuza ikhokho. Jesus. Kwaphela umkhaba, nikhona abangcwele. Amen. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi, ngicela ubaba azosikhonza, asitshele lokho uNkulunkulu akubeka enhlizweni yakhe. Nikhona abazalwane. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever, forevermore. For thine is the kingdom, the power, and the glory
sithi mayethe kuwe mfana yaKalvari sithi mayethe kuwe iwele zimhlophe hitapashata kabalata kada la papa papa shala kada la brada kata la mandalata la manta la brada kala mata isha papa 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 isha papa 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 mayete abanda kaThafithe hlumela likaJese wena waqhuma emhlabathini omile itshe lakhumbi lanqabiwa ngabakhi manje seliyinhloko Jesus Jesus In the name of Jesus. Jesus Thank you, Jesus. Jesus Thank you, Master Jesus. phakathi kwethu khona ubaba physically akasubaba wethu kuphela ubaba wezwe lonke nikhona abazalwane sicela ubaba sikhonze angagodli lutho sitshela konke uNkulunkulu akubekele enhlizweni yakhe nikhona abangcwele Thank you, inhliziyo Jesus. zethu zilambele yena Hallelujah. thank you Jesus Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. You deserve praise. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. You deserve praise. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. You deserve praise. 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 You Impela Nkosi lokufanele udumo ubukhosi inkazimulo wena owalenga esiphambanweni wafa endaweni yethu nakuba simile umsebenzi wesiphambano. Thank you for the blood that was shed for us. Inhliziyo yethu uNkulunkulu wethu ayinakuyeka ukubonga nokuphakamisa nokucusa ngenxa yomsebenzi omkhulu isihoge sahluleka ukuvimba ukuthi uJesu alenge esiphambanweni endaweni yethu.
We give you glory, Lord, ukuthi awuphelelanga ke kulokho kufa esiphambanweni waya ethuneni waqabula ukufa kwethuna. Baba wethu onamandla wonke wavuka kwabafileyo. Wawusuthi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Hallelujah. Baba wethu onamandla wonke sikunika lonke udumo njengoNkulunkulu ophilayo. Lothathe lokufanele. Sibusise sikule ndawo. Sibusise Nkosi ngokuthi intando yakho yenziwe. In Jesus' name, amen. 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 Thank you, Ake shaye Jesus. ihlombe kakhulu. Jesus. And give glory to God. Jesus. Come on, Peter Marisbe. Hallelujah. Jesus. Give glory to the King of Kings. Hallelujah. And the Lord of Lords. Wayekona, nokhona. In the you, name of Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. We may be seated. First of all, ake ngibingelele ubaba uMvangeli uNkosi together with the team ye GKC engiyingxenye yayo nami njengoba ngimi la imember ye-team nje imember ye-team egugile. Sasibingelele bonke i-Fivefold Ministry. What an honor to have abafundisi abangaka namhlanje na ngosuku lokuqala. It's an honor. Ake sishayele nabafundisi izandla kakhulu bazalwane. Hallelujah. Sibingelele bonke abazalwane. Kumnandi ukuba seMaritzburg again. Kumnandi ukubuya ube seMaritzburg futhi. Siyabonga kakhulu. Sivula incwadi kaExodus chapter number 12. Hallelujah. Bless the Lord. Obaba umama ababishopi sinibingelele nonke bazalwane. Sifunda kanjena ke kusukela verse number 1 uJehova wayesekhuluma kuMose nakuAaroni ezweni laseGibhithe ethi lenyanga iyakuba kini inhloko ezinyanga ibe yinyanga yokuqala eminyakeni kini khulumani kuyo inhlangano yonke yakwaIsrayeli nithi ngolweshumi lwalenyanga yilowo nalowo makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise kube yiwundlu ngendlu uma abomuzi bengalaneli iwundlu wolithatha nomakhelwane wakho oseduze nomuzi wakho njengenani labantu kulelo nalelo wundlu anobala inani elithile njengokudla kwalowo nalowo muntu kusho ukuthi kwakufanele ucheck ukuthi udla kanjani iwundlu malingabe nasici libe ngeleduna libe nonyaka munye nilithathe ezimvwini not ezimbuzini. It's a straight instruction. uNkulunkulu akayifuni imbuzi. Okay. Sengisho la angisho ukuthi sengisho la uNkulunkulu engathi imbuzi akayithanda kulomsebenzi. Angathathwa ezimbuzini. Niyakuligcina kuze kube sosukwini lweshumi nane lwaleyo nyanga ibandla lonke lenhlangano yakwaIsrayeli liyakulihlaba ngakusihlwa baza kuthabatha igazi balibhece ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini abaya kulidlela kuzo baza kuyidla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlilo
bayakuyidla kanye nesinkwa esingena mvubelo nemifino ebabayo. In other words, not lonke uhlobo lwemifino kodwa imifino ebabayo. Ningalidli leselihlaza noma liphekwe nokuphekwa ngamanzi, kepha losiwe ngomlilo, ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilini zalo ningashiyi lutho kuze kube sekuseni, kepha okusele kulo kuze kube sekuseni niza kukushisa ngomlilo. Niyakulidla kanje, izinkalo zenu ziboshiwe, izicathulo zenu zisezinyaweni zenu, nezindondolo zenu zisezandleni zenu. Niyakulidla ngokushesha, kuyiphasika likaJehova. Ngokuba ngiyakutyabula izwe labaseGibhithe ngalobo busuku, ngibabulale onke amazibulo ezweni laseGibhithe, abantu nezinkomo, ngenze izahlulelo kuzo zonke izithixo zaseGibhithe. NginguJehova. Igazi liyakuba luphawo lwenu ezindlini lapho nikhona, nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini. Ningehlelwa isifo sokunibhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe. Lolo suku luyakuba isikhumbuzo kini, nilugcine lube ngumkhosi kaJehova anolugcina izizukulwane ngezizukulwane ngokomthetho waphakade. Lapho ngibona igazi ngiyakudlula. La sifunda khona bazalwane, sifunda encwadini ka-Exodus. Incwadi ka-Exodus nesiZulu leli gama Exodus lisho in English lisho the departure, ufuduko. That is why ngesixhosa kuthiwa incwadi yemfuduko, ngenxa yokuthi the word Exodus isho the departure. Kwakuwuphumo olungasophinde luphindwe kabili. Uphumo lwabantwana bakaNkulunkulu bephuma eGibhithe beya eKhenani. Nizongathi zishumayela njalo. Now uma uzobheka mhla bephuma, uNkulunkulu khona imithetho ayisho wayiphosa nje, wathi lenyanga bengakadli, wathi lenyanga sekuya kuba inyanga yokuqala. In other words, that is why kuze kube namhlanje na abakwa-Israel, the first month akusiyo January, the first month is April. Ngenxa yokuthi basabambe ukusho kukaNkulunkulu. Angifuni ukuya kulokho ngoba ngizosuke ngiduke. Now uma uke wabamba lento ayishilo, naye wenza ngendlela asho ngayo. So uma sibheka uthi lencwadi le nyanga iyakuba inyanga kini yokuqala. But umthetho wesibili awushoyo uthi umuzi nomuzi bawubambe iwundlu. Iwundlu ke ilokhuza yimvu esencane yesilisa, ilembu. Uthi mayikhuluma ngayo uthi anolithatha
nilikhiphe phakathi kwezimvu bese nilibeka for 14 days. For 14 days. And uyazi ukuthi inamba kwaIsrael they are very significant. Ngizwe ngathi ngizosho mahela njalo. And uma uzibheka inamba mhlambe masiza kuyo 14 usho i-double perfection. Ngamanye amagama uthi lithatheni lingena sici libe nonyaka owodwa kodwa nilibeke another 14 days. Noma nilibone li perfect ngesikhathi nilithatha kodwa ngifuna uku-add i-perfection ngoba lo msebenzi engiwenzayo I will never do it again. Umsebenzi ophakade nomsebenzi onamandla engizonenzela wona izizwe zonke ziyokwazi ukuthi khona uNkulunkulu okwazi ukukhipha abantu phansi kwabantu. Okay. Ukhona uNkulunkulu okwazi ukukhipha abantu phansi kwezinto. Ukhona uNkulunkulu okwazi ukukhipha abantu phansi kobuqhila. Ngizowenza kanye lo msebenzi kodwa ngohlale ngaziwa ngawo nilibeke for 14 days. And uma esesho kanjena uthi ke kuyokuba into eyokwenziwa umuzi nomuzi. Ngifuna ukusho ngingakafudumali ukuthi uNkulunkulu in the first place why ingqondo yakhe yayi kwi-family. Okay, nisekhona abazalwane. Wadala uAdam kodwa wafihla unkosikazi wakhe kuye. uAdam wayehamba umuntu oqala wakhulelwa abantwana benkosi kwaku-Adam. uAdam wakhulelwa umkakhe akaphumanga ngendlela sonke thina esiphume ngayo uqaqwe ohlangothini ngoba thina sonke abanye sesiphuma komama. Kodwa nisekhona abazalwane kodwa uAdam yena waphuma uEva waphuma ohlangothini. So now uthi uNkulunkulu umuzi nomuzi awuthathe iwundlu. But more than that uthi ke uma umndeni umncane uma ubobona ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu wayibheka imindeni emikhulu uNkulunkulu. Wayibheka imindeni emikhulu. Ingakho wathi sananandi ligcwalisa umhlaba ngoba wayengayiboni lento yethu yengane ezintathu. uNkulunkulu wayicabanga ukuthi ngempela khama ukhamisise. Okay, uthi ke uma ke kungenzeka ukuthi lo mndeni uyirobhile waba mncane awuthathe omunye umndeni oseduze nawo bese beyahlanganyela. These are three things ayishoyo uthi ukuthi leyodliwa kanjani. Uthi ke kuseyimithetho nje ayikhiphayo. Uthi uma senidla anodla izicathulo zenu iboshiwe. Kusho ukuthi akusikho ukudla kokuhlala lokho kodwa ukudla kwendlela. Uthi dlanini izicathulo ziboshiwe. But more than that uthi anodla nivele senigqokile nilungele indlela. Ngamanye amagama lokudla lokhu uchitheka kwaleli gazi kwakumemezela uhambo. Mhlawumbe kumemezela ukuthi asindiselwanga kahle ukuhlala phansi. Hallelujah. Kahle lento esidlile nalento esiyamukele sithole into yohambo. Hallelujah. Yohambo. Ngiyafisa ukuthi bazalwane siyibambe kahle la eqaleni ngoba even uJesu uma esehamba uthi uma sebabiza uthi hambani nenze izizwe zonke abafundi. Lento bantwana bakaNkulunkulu akusiyo eyokuhlala lento le eyohambo. Jesus, hallelujah.
ngathi ungamtshela lo seduzane kwakho eyohambo lento eyohambo lento ingakho uma sebehleli abantu kuba khona iconfusion baxabane babange idoctrine athi omunye kunjena athi omunye kunjena kanti uma kuhanjwa Hallelujah. akekho bheka idoctrine sonke sibheka abasindiswayo sonke sibheka abasindiswayo uma sihamba sibheka abasindiswayo. Hallelujah. But more than that, uma uzoyifunda kahle lithi iBhayibheli uyabona nezicathulo seyiboshiwe amashule isizike angenye yezinto ke ngikhulume ngayo namhlanje ngokukhuluma ngayo eBishop's College. You see amashule isizi ukuthi izicathulo iboshwe kusho ukuthi into yokuhamba asenze sure ukuthi ayikulahlekeli. Hallelujah. Akukho ukuthi kuhanjwa ebelahlekelwa isicathulo ngoba sizohlangana nameva phela. Angithi nisekhona bazona sisazohlangana nameva. Uthi uNkulunkulu ufaka izicathulo ukuze uma meva ehlaba awahlabe izicathulo ubulokhura sithi masibuza kwenzeke uthi I'm all right. Hallelujah. I'm all right. Oh, I'm all Jesus. right. I'm all right. I'm all right. Now, uthi kuNkulunkulu ke uma nidla anmodla ningadli nalo lonke uhlobo lwento edliwayo. Uthi anodli isinkwa esingenamvubelo. Amanye amagama amabele wakhishwe kulesi sinkwa. uNkulunkulu ngathakazwani kahle namabele. Hallelujah. Ningizwe kahle angisho amabele ngisho amabele. Ningiquote right. uNkulunkulu engathakazwani kahle namabele. Yabona sengazathi bangagcina behamba endleleni sebehamba beshaya indiya lapha kanti uthi uNkulunkulu wakhiphena amabele anidli isinkwa esizongena eswini sibe isinkwa. I wish bengakhuluma ngale. Oh, Jesus. Ukuthi asingadli into ezoshintsha leswini. Asidli isinkwa esizothi maseseswini and remain a bread. Oh, Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Uthi ke niwahle bese nidla nemifino ebabayo. Abesethi njalo anohlale nilikhumbula lolu suku ngoba luyisabatha luyiphasika lika Jehova. Abesethi ekugcineni nginguJehova. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kuda ngivele ngivale manje ngoba mayike wathi nginguJehova Jesus. usuke esho ukuthi ngingu El Shaddai. Ngingu El Shaddai ngingomabelebele mina ngiyakwazi ukuncelisa izinto engizidalile. I can take care of everything that I have created. I am Jehovah. Jesus. Ileli gama elithi bazalwane elithi uYahweh uma elithi leBhayibheli uma ethi I am Yahweh lisho lowo onguye ngaphandle kwabanye okwazi ozidale yena osustain yena onguye bengekho abanye ongalekelelwa. To close, very powerful. Ngiyavula nje bazalwane ngiyavula kusasa ngobuya nenye into enzima kabi. But you know uma uzobheka uIsrael uma ephuma la ekhishwa uNkulunkulu kwaba khona isiprofeto ukuthi uIsrael uzoya eGibhithe ahlale for 400 years. But more than that prophecy, uIsrael akahanjiswanga iprofesi wahanjiswa indlala. Okay. So babecabanga ukuthi bona balandela ukudla kanti babengazi ukuthi ukufezeka kweprofesi.
kodwa nisekhona abazalwane. Hallelujah. Ngizwe sengathi ngizoshumayela lento lena, ngizoyishumayela ngiyavala futhi khona manje. But you know, isuka lento encwadini kaGenesis chapter number 37. Encwadini kaGenesis chapter number 37 lithi iBhayibheli uNkulunkulu wavela ngephupho kuIsaac. No, kuJoseph I mean. Wathi mayivela kuJosepha lithi iBhayibheli uJoseph wathi uyabheka kuleli phupho wabona yena kanye nabafowabo bephethe ithungo. Kuthe uma esabhekile zonke zabafowabo zakhothama ithu, hayi abafowabo kwakhothama ini ithu. Come on bazalwane, kwakhothama ini ithungo, kwangakhothama bona. Wavuka ekuseni wabatshela usuyabona leli phupho ukuthi it's about the mighty harvest. Leli phupho was about the mighty harvest. Now uma leli phupho kwakungele harvest, usuyabona ukuthi ali include yena yedwa Oh Jesus. uJoseph, kodwa nabafowabo nabo bayiphethe ithungo kanye nabo. Kodwa ezabi ithungo ukuze zibe notho bezinike kwesakhe. Hallelujah. Uyabona ke bazalwane, uma uzohamba nabantu ozophumelela kanye nabo, number 1 nazi izinto eziwu3 ufanele uyi-understand. Number 1, akukho okuphumelelayo lingekho iphupho elivela phezulu. Nisekhona bazalwane. Uyabona mase kushaya uthomoya nje kuphela, sekungekho umbono, sekushaya uthomoya, sesichwechwa nje, sesikhomba phansi, sikhombe phezulu kuphela. Ngisho ukuthi ningachwechwe, kodwa uma sekuzoba all about ithomoya, then kusho ukuthi asayine down. Kusho ukuthi asayine down. Into yenza abantu baye phambili yiphupho nombono. That is why uma sekhuluma uSolomon uthi where there is no vision people perish. Hallelujah. Babhubha abantu. Yini indaba kuthiwa umbono ungekho abantu babhubha? Ingenxa ukuthi umbono ubekwa kumuntu kodwa umbono ungowabantu. Sekhona bazalwane, ngiyazizwa ukuthi ngiyishumayela lento, ngishumayela engathi ngise-conference-ini kanti ngisemvuselelweni. Oh Jesus. Umbono noma unganikezwa wona akusiwo owakho. Umbono ngowabantu. Oh Jesus. Umbono ungeke ukwazi ukusiza abantu ibhizinisi lomuntu othile. Kodwa umbono kufanele usize abantu. Enye izinto kufanele uhlole ukuthi you are still in the will of God. Kufanele ubone isabasiza yini abantu. But iBhayibheli umbono kusungu wabantu sekukubo ke Bishop Biyase ukuthi lo mbono bayawamkela noma abawamkeli. But in this case, yalaba lithi iBhayibheli bamplanela, bafuna ukumbulala, bafuna ukumfaka ejele, emgodini, kanti abazi ukuthi bafaka isivuno sabo. Ngesikhathi bemdayisa babecabanga ukuthi badayisa umuntu, kanti badayisa isivuno sabo. Ngesikhathi ethengwa ngamaMidiyane eya eGibhithe, sonke isivuno sasila kuye. That is why mayingena endlini kaPotifaro, endlini kaPotifa, indlu kaPotifa yayivele iphumelele ngoba kungena umuntu wesivuno. Kodwa nisekhona bazalwane, uma efakwe ejele ufike kube khona ifavor ngoba kungena umuntu wesivuno. Noma esekhishwa eyiswa lapha enkosini exakwe ngamaphupho, wathi mayingena kwangena i-abundance of life. Jesus. Hallelujah.
Shabababasika. Igama lika Glory Jesu. to Jesus. Hallelujah. Wathi mase efika laphana bexakekile amaphupho wathi kuya kuba khona iminyaka ewu7 yenala siyayibona ukuthi harvest leyo wayesethi kuyoba khona emva kweminyaka ewu7 iminyaka yelokhozi yendlala wayesethi ke lo baba ngoba ubaba weabundance ubaba wesivuno yazizwe uzoshumayela namhlanje Jesus. wathi mayisengenile wathi ke lento isho ukuthi kodwa Nkosi ukuba bewuyimi uyabona ngesikhathi ethi ukuba bewuyimi the switch kwaba khona iswitch yonke into eyayiphezu kwakhe yabuya phezu kuka Joseph ngicela ungibekezelele khona la ngiyakhona na uma eqeda ethi ubuyime usethi let's work against this dream asenze iminyaka ewu7 ikhave iminyaka ewu7 neminye iminyaka ewu7 amanye amagama indlela esizosebenza ngayo indlela esizosebenza ngayo indlela esizosebenza ngayo yikuthi sizodla okuncane sibeke okuningi ngenxa ukuthi bekufanele indlala igwinye inala kodwa thina ngomoya kaNkulunkulu ophezulu kwami sizosebenzela ukuthi inala mayiqhubeke nangesikhathi sendlala igwinye kuthi angidedele leso sibusiso namhlanje I feel this anointing ukuthi noma ngabe usenaleni inala yakho mayihlale kuwe izigwinye neminyaka yenhluphekeza Igama lika Jesu. But let me tell you this, bazalwane. Uma awucabange lithi iBhayibheli ilokhuza iGibhithe became a superpower. Lise Africa ngenxa yokudla. Kwakusuka everybody from everywhere. Hey ngiyayizwa lento le. Kukhona into ethi la emoyeni. Now lisuka lonke izwe lizothenga kuJoseph. Bonke babeza nethungo zabo kanje from all over the world. Bafika bakhothame bakhokhe bathathe isivuno bakhothame bakhokhe bathathe isivuno. Lento kwakufanele ngabe yenziwe abafowabo. Okay, anikangizwa. Seningizwile kancane. Seniyezwa kancane. So now abafowabo ngesikhathi bamdayisa with the idea. Kwakufanele ngabe izingane zika Jacob yizona ezaba yisuperpower. Leyo nto eseGibhithe uNkulunkulu wayinikeza umndeni. Kwasho ukuthi abafowabo balo onombono abawubona umbono wakhe. Jesus. Mhlamba ngivele nginishiye kanjalo. But lethi iBhayibheli la sifunda khona namhlanje safike usuku lokuphuma. Sakusufika usuku lokuphuma. Futhi ngathi usuku olufana nalolu seliseduze. Ngazathi look around the corner. Oh Jesus. Sengisho usuku lokubuya kwenkosi uJesu. Hallelujah. La siyophuma kulomhlaba Jesus. siphume sikhishwa amandla rapture. Kodwa lithi iBhayibheli mase lifikile lolu suku lithi izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu wakwathi akhulunywe wathi Moses khuluma noAaron ukuthi namhlanje na asenze into esingayijwayele. Masithole iwulu. Lithi iBhayibheli ke leli wundlu leli niyolibulala. Niyolenza njani bazalwane? Ay come on. Nolenza njani? Nolibulala. Into ebalulekile kulo
igazi nenyama. Yini bazalwane? Igazi nenyama. Oh yes. Kuzokhala ngazathi Holy Communion. But sinshiyeka kancane lapha. Now, uthi igazi lizoba emakhothameni. Kuma doorpost. Igazi. Amanye amagama ongenayo kufanele aphume phansi kwalo. Ngoba igazi Oh, Jesus. into yangaphandle, Hallelujah. akusiyona into yangaphakathi. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. Usathi ke inyama yona nizoyidla ibe ngaphakathi. Amanye amagama undluleli lizonengama bese liyanigcwalisa. Nizogcwala udlu ngaphakathi, nigcwala udlu ngaphandle. Hallelujah. Ngoba mina anginandaba nobuso bomuntu, anginandaba nemfundo yomuntu, anginandaba nemali yomuntu. Nginendaba lokuthi yini ayitholile Hallelujah. futhi yini engaphakathi kuye. Hallelujah. Igazi limemezela i-redemption. Kodwa inyama imemezela i-sanctification. Kukhona ezinye izinto ongeke ukwazi ukuzenza umuhlile. Nisekhona bazalwane. Futhi kusazoshunyayelwa kule ndawo, kusazoshunyayelwa bazalwane, kuvuka umuntu ongene efa. Egama likaJesu. Avuke. Ngoba nasi sizodemonstrate amandla kaNkulunkulu like never before. Hallelujah. So now igazi elangaphandle kodwa inyama neyangaphakathi. Now igazi bazalwane yilona elalizokwenza ukuthi uma kufika izinto eziyingozi zithi masibheka zithola igazi zingabe sangena. Hallelujah. Ngoba igazi bazalwane is so powerful. It's not only powerful ekususeni izono, kodwa it is powerful also ukuthi noma ngabe uthunyelwe utikoloshe umebona igazi uyazideka. Anisekhona bazalwane, kukhona izinto okudala ngabe usathane waqeda ngawe, kodwa ngenxa ukuthi manje uyavela babona igazi. In Igazi. the name of Jesus. When I see the blood, Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. igazi bazalwane line message eyodwa kuzo zonke izinto eziza kuwe. Sithi ziza igazi lithi pass. Egama likaJesu. Pass, dlula. Kuqhamuka isifo, igazi lithi pass. Kuqhamuke abakusondayo, igazi lithi dlula. Kuqhamuke noma ngabe yini ezolimaza impilo yakho, igazi lokhu liyamemeza. Jesus. Egama likaJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. The blood, amandla egazi alivumi ukuthi kungene okungavumelekile ukuthi kungene Hallelujah. igazi. Kwathi ngishumele ngegazi madoda namhlanje. Jesus. Igazi alivumi ukuthi kube khona izinto ezongena kwakho zingene kuwe zingavumelekile. Namhlanje na sizomemeza sithi ngegazi likaJesu, what is not permissible in my life must pass. Dlula, Satan dlula, madimoni dlulana, zitha zethu dlulana. In the name of Jesus. Because the Hallelujah. message of the blood is yona dlula. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Noma ngabe uFaro wayefuna ukubabulala ngenxa yamadodana abo ababula, wayithi kwebe basondela athi dlula. But enye into that is so significant, bafundisi bami, yikuthi ekseni after igazi selisebenzile
abaya asibangabiki isidingo sokuyocela kuFaro ukuthi sicela ukuhamba njengoba kade becela. Angithi mhla ku amanzi aphenduka igazi babe kade beyocela uFaro wathi no. Nesikhathi kwehli imiyani babe kade beyocela uFaro wathi no. Mhla kwekuza amaxoxo babe yocela uFaro wathi no. Kodwa uma sekukhona igazi Jesus, hallelujah. there is no kubantu begazi. Ngoba mawunegazi awuhambi ukhothama kwezinye indawo, awuhambi ucela kubantu abangaphethe. Kukhona umnikazi wegazi, iwundlu elahlatshwa. Hallelujah. Angendaba ukuthi yini inkinga, iziphi izinto ezikubambile, ikuphi la kufanele uyokhothama khona ukuze kwenzekene. Kodwa namhlanje into esizoyenza nje sizodedela igazi. Sizodedela igazi phezu kwempilo yakho. Ngeke usaye ukuyocela, uzothola amandla okuphuma. Lisekhona kodwa bazalwane, igazi likhipha abantu bese senza singabe sakhothama kulo. Hallelujah. The blood. But you know bazalwane, igazi lenza zonke lezo zinto, kodwa inyama engaphakathi yona yenza ukwazi ukuphuma. Ngoba ngeke ukwazi ukuhamba ehlane lakho ungadlile. Ake ngintshele lento bazalwane, lento esiyidlayo le inyama izwi likaNkulunkulu phela. Izwi likaNkulunkulu inyama le. Mawungalidli izwi likaNkulunkulu awuyidli inyama. Le nyama le iyo le eyenza ukuthi bahambe for 40 years engekho kwangena eclinic. Oh God, angisangizwa vele. Akekho kwangena eclinic kodwa awusongena eclinic. Akekho owakwangena ka-H&M eyothenga impahla. Ngoba impahla zayikhula kanye nawo. Angikaze ngisibone isicathulo esihlala onyaweni, because le nyama le yakha i-durability. Abanye abantu bajwayele ukungibuza ukuthi yini egcine kangaka. Basalone ngaqala ukushumayela ngo-1990 until today ngisashumayela yona lento. You see, abanye bangibuza yini egcine kangaka. Hayi, ngidlizwe. Izwi brings about the durability. Kufika izinto idlule, kuzulwandle luhlukane phakathi. Ngenxa yezinto oyidlile, kuvuka inyoka zikuluma ungafi. Ngenxa yezinto oyidlile, uhambe phakathi kwabantu udlidla. Jesus, hallelujah. The word. Akwazi ukuthi ingakho bonke abaphambuka kulento abayidlile bafele ehlane. uNkulunkulu mayethi phumani eGibhithe niye eKhenani, usuke ngashonga ukuthi nofela ehlane. uNkulunkulu akamkhiphi umuntu engeke amfake. Angiphinde futhi. Uyabona kuyoba imistake ukuthi kanti ukhishiwe wawusufele ehlane. Ngoba kobe kusho ukuthi khona inkinga ekhona. Mhlawumbe angiprove lento lena engiyishoyo sengivayo. Uyabona lithi iBhayibheli bahamba noMoses, lithi iBhayibheli baqala ukukhonona. Baqala ukwenzani bazalwane? Ukuyigada lento yokukhuluma ngomholi, ukhuluma emva kwezindlu.
kodwa ngisekhona bazalwane. Uyabona lento lena uma umuntu ekwasondela kuwe wathi kuyikuthi ubambuza ukuthi ungayikhuluma yini ekhona ngoba uma ukhuluma izinto emva kwezindlu emva kweyindonga kungenzeka umhola angayizwa leyo nto kodwa umoya ingcwele Jesus. Hallelujah. ngama ngisho nje kabuhlungu kuyoba yisho elishwabene ukuthi ulapha kanti sekwakunqunywa ngawe wakhuluma ngabantu ongakhulunywa ngabo awusezongena wena eKhenani usuyinto endlela nje kulinda usuku oyowa ngalo Jesus Christ lithi iBhayibheli ke labo babedlile abaphuma abangangenanga kukhonona abangangenanga kuzo zonke izinto kwakhiwa ithole legolide abangangenanga kuzo zonke abahamba ngezwi babe u2 uJoshua noCaleb wonke u3 million wasale hlala and lento ibuhlungu kimi ukuthi amabandla agcwele kodwa bangaka bayosala ehlala mhlawumbe ngisho le nto amavesi sengimdadlanyana ukuthi kwesinye isikhathi size senze ama-doctrine ethu azosishushuzela ukuthi sizizwe kahle noma sesizofela ehlala kube khona ama-doctrine ozwayo ukuthi amelene nalokhu uNkulunkulu akhulumayo sengena omunye umuntu manje thina esimaziyo onwele zemhlobo ipresence yakhe is too much manje uyabona at this time akusekho ngisho isifo esingaphuma la endlini uyabona sekukhona ipresence yakhe everywhere sekukhona ipresence yakhe everywhere ama students they will become a students from today ngoba ipresence yakhe ishintsha everything ipresence yakhe is so powerful it's so glorious I feel it right now I feel it right now uyezwakala omdala wezinsuku ukhona uphakathi kwethu usekhona iphaya bakhoya lapha ngibona igazi ngiyakudlula sengizwe ipresence ifaka isigxivizo ukuthi I know uyadlula lapho uyadlula kuleyo nhlebo uyadlula kulokho kufa uyadlula alikho ithuna elingalala wena at this point uyapasa ngenxa yegazi uma ngibona igazi ushapapaya thanda uma ngibona igazi ngiyakwedlula ngibona izinto idlula empilweni yakho ngibona izinto idlula ngenxa yegazi likaJesu igazi lalowo owalenga elaphuma elingasoze naphela amandla igazi Hallelujah. when I see the blood Thank you, Jesus. when I see the blood Hallelujah. when I see the blood Igama likaJesu. Hallelujah. oh. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Oh. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Oh, the blood of Jesus. The blood of Jesus. Thank you,
lephula iminyango yesihogo, lephula iminyango yamajele ababoshwe kuwo. I see people coming out kuwo wonke amajele. Igazi, oh nanti igazi ligcwele etendeni, nanti igazi ligcwele etendeni, nanti igazi ligcwele etendeni, nanti igazi, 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 igazi. Amaketanga ngabuka kukhona izinto ezibuyelayo ngenxa egazini likaJesu. Kukhona izinto ezamenyezelwa phezu komndeni wakho kwathiwa ngeke phinde zisuswe, kodwa ngibona ungena egazini. When I see the blood, when I see the blood, lalelani bazalwana, yikho into eningi edingekalayo igazi likaJesu all over our lives, and the blood and izwi likaNkulunkulu, inyama yakhe. Such that mbula mbangeli uma mbangeli Nkosi, uma uJesu sehamba uthi wabathatha ephula isinkwa, wathi umzimba wami, umzimba wami, wathathanile, thathani owami umzimba niwufake kowenu. Andikizwa kahle. Wayesethi thathani igazi, igazi lisho ukuphila. Thathani ukuphila kwakhe nikufake kini. Ngesikhathi bephuma eGibhithe, igazi lalingaphandle, inyama ingaphakathi. Kodwa manje sefika uJesu esivumelwaneni esisha, uthi zonke ingena ngaphakathi manje. Zonke ingena ngaphakathi. Igazi elikuphila kwami lingaphakathi kini. Inyama yami engamandla ami ingaphakathi kini. Ngamanye amagama, uphila namandla akhe sekuphezulu, sekuphakathi kithi. Noma ngihamba, that is why iBhayibheli lithi in him we live, we move, and we have our being. Ngamanye amagama, uma lithi in him we are resurrected, uma engena lezi zinto kithi, the resurrection power iba phezu kwempilo yethu. Asahambi ngawethu amandla, asisanqobi ngawethu amandla, asisashumeli ngawethu amandla. Amandla akhe nokuphila kwakhe kungaphakathi kwethu. Thank you, Jesus. It's in the inside of me. When I see the blood, wathi okusalayo akungafike kudliwe izitha, makhona ukusaleni nikushisa, because what you are partaking is not for the unbelievers. Enye izinto esenza sihluke ukuthi sidlile thina bona abadlanga. Enye izinto esenza sihluke ezweni, niyazi ukuthi ngokwamanje sesiyalwa silwela ukuthatha ibandla silenze lifane nezwe. Akuyona nto sekukhona sekuxoxwa abanye phakathi kwethu abafuna siboshelwe ejokeni linye nabakholwayo. Let me tell you this. Let me tell you this. Noma ngabe ubani obuyisela ibandla emuva,
he will suffer the consequences. Asikwazi ukuphinda sodla esesakuyeka. Kangangokuthi uNkulunkulu for 40 years wabadlisa ukudla okuhambisana nalokho abadlise khona imana. Wathi maniphuma ningaphumi nezitofu, ningaphumi namabhodwe, phumani namaplate nezipuni. Ngoba every morning ngizofika ngizophaka, ngizolidlisa into ehambisana nalento engaphakathi kimi. Akusiye uNkulunkulu owakubiza ngemana, kodwa yibo abakubiza ngemana. Ngoba leli gama lithi mana lisho ukuthi what on earth is this? What is this? Lento ingenza prophet ngicabange ukuthi imana yayingafane zonke izinsuku. Mayibaphakele emhlophe namhlanje. Bazofika bethi what is this? But let's eat anyway. Akusasa abaphakela upink. Babuye bathi what is this? How many magama izinto ayibanikeza zona? They were powerful, miraculous, and zazi peculiar. Ngoba babe isizwe as peculiar. Let me tell you this. Igazi liyakhipha kwabakini. Ngibhinde futhi. Igazi awukwazi ukuthatha igazi ubuyele ezintweni ezenziwa ngabakini. Igazi liyakhipha kwabakini. Igazi liyakhipha esonweni. Awukwazi ukuba negazi udla uJesu uphinde ubuyele esonweni. Awucabanga udla uJesu. Uma sengihamba ngiyolala nenye intombazane ungemngaka. Sengilalisa uJesu ngaphakathi kimi. Imlalisa ngale ntombazane. Let me tell you this. Awukwazi ukudla noma yini. Awukwazi ukuhamba noma yikuphi. Udle inyama yewundlu. Igazi lewundlu makes you peculiar. Asivala amehlo. Thank you, Jesus. Igazi le mehlachelo yonke Let's take about 3 to 5 minutes. I want us to pray. I want us to namhlanje
let's split the blood in our lives. Let's split the blood. Namhlanje ngifuna standards. We are so dangerous because of the blood. We are so protected because of the blood. We are so powerful because of the blood. Awuvula umlomo wakho thandaza. Mokopho yathandaza. Jesus. Ngegama lika Jesus. The blood of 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 Jesus. Rikopa sotamia. Rikopa tosia. Libako satamia. Librako satamia. Librako satamia. Libako satamia. Bayete. Ribako satamia. Ribako satamia. Ribako satamia. Bayete kusaya. The blood of Jesus. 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 Rico Shateliaba. Rica Patosia. Put the angels of Rico Shateliaba. Rico Mataya. Libraco Shateliaba. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Rico Tepalati. Rico Patosilia. Rico Pasote. Rico Patosile Ulendao. Rico Patosile. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Come on. Open your mouth. Blood of Jesus. Something is happening right now. The blood of Jesus. We break every chain. The blood of Jesus. The blood of Jesus. We give you glory. We send this town free in the mighty name of Jesus. Come on, Shaizanda Gakolo. Ubisi Kamalika Jesu. Jesus, come on, come on, Jesus, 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 come on, Jesus, Jesus, come on, Jesus, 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 Jesus. Jesus. I know khona abeze kule ndawo bengenathemba ababoni ukuthi basuka futhi ababoni bayaphi namhlanje na sifuna uthathe nali igazi phezulu kwempilo yakho mawukhona uthi namhlanje na I need Jesus. I need the blood of Jesus. Phama isandla sakho la ukhona
Sithandaze kanye nawe. God bless you. God bless you, my brother. God bless you. God bless you. God bless you, my sister. God bless you. God bless you. Khona inabanye phamisa kakhulu. God bless you. God bless you. God bless you bantu baba. Ngiyasibona lezo zandla. Ngiyasibona lezo zandla. God bless you. God bless you. Ngicela nini niphakamise izandla zenu. Nisuke lapha enikhona nize la ngaphambili so that I meet you personally. And kunalokho uJesu ahlangane kanye nani. Ukuba benenzeka bengeza kini. Thank you, Jesus. Kodwa ngicela kuze nina ngoba nibaningi. Please come, please come. Please come. Please come, please come. Please come, please come. Nangu Jesu, nangu Jesu. Nangu Jesu, nangu Jesu. Nanti igazi lika Jesu. Nanti igazi lika Jesu elisusa izono zezo. Nanti igazi lika Jesu elikwazi ukuprotecta. Uma ngibona igazi yakwedlula. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngicela niphakamise izandla zenu zombili. Both of your hands. Nisho lamazwi. Nithi Nkosi uJesu. Nkosi uJesu. Namhlanje ebusuku Namhlanje ebusuku. ngeza kuwe. Ngilizwile izwi lakho ukuthi wena Nkosi Wena Nkosi. uma ubona igazi Uma ubona igazi. uyadlula. Uyadlula. Nami ngiza kuwe. Ngiza kuwe. Ngiyakholwa ngenhliziyo yami Ngiyakholwa ngenhliziyo. ukuthi uJesu inkosi. Ngomlomo wami Ngomlomo wami. ngiyamvuma uJesu Ngiyamvuma uJesu. ukuthi uyinkosi. Ukuthi inkosi. Kusukela namhlanje Kusukela namhlanje. ngizomkhonza, Ngizomkhonza. ngimlandele, Ngimlandele. phila kwami konke. Phila kwami konke. Amen. Amen. Bishop Bias, can you come and pray? Thank you, Jesus. Baba egameni lika Jesu siyabonga ngemphefumulo othe wayidonsela kuwe. Usho njalo uJesu uthi akekho ngeza kubaba uma ubaba engamdonsele kuye. Siyabonga uNkulunkulu ethu namandla ukuthi lemvuselelo iqale ngemphefumulo. Abantu bekhululwa emandleni esono. Siyabonga ukuthi baphumile namhlanje baba wethu ongcwele embusweni obumnyama bangena ebusweni okukhanya. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele amagama abo abhaliwe encwadini yokuphila. Siyakudumisa ke uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibanikela kuwe uNkulunkulu wethu onamandla kulesi sikhathi. Sithi bangabakho. Siyazi ukuthi ezulwini kumiwe ngeenyawo bayacelebratewa. Ngoba yikho into ecelebratewa edlula ukuphenduka komuntu. Sikunikeza udumo ke Nkosi nasebusuku. Sithi ukhulume kahle. Baba uthona amandla onke wasebenza naseyinhlizweni zabantwana bakho. Qhubeka nabo ke egameni lika Jesu. Bagcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele ukuze bakwazi ukuhamba lolu hambo abangeke balihambe ngamandla abo. Kodwa badinge isandla esinamandla phezu kweimpilo zabo. Siyabathandazela siyabasila in the mighty name of Jesus. Sithi yonke into ethi isiqalekiso phezu kweimpilo zabo noma ngathi ukhondolo lemndeni ngegama lika Jesu siyalisusa phezu kweimpilo zabo. Sikhuluma isibusiso njengamanje ngegama lika Jesu babusisekile kungene nasekuphumeni in the mighty name of Jesus. Siyabonga Moya oNgcwele ngicela sishaya izandla ezinkulu sicelebrate lemphefumulo. Thank you, Jesus. Shaya izandla ezinkulu celebrate Thank you, ukusebenza Jesus. kaNkulunkulu. Hallelujah. Rababashata Thank you, lababasiya. Jesus. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Sicela